Ngiyathemba uyajabula mawubona izinto phakathi kwami nawe ziba kanjena. Ngiyathemba uyajabula mawubona siphetha kanjena, mhlambe into kuyifuna. Ngangasitshela ukuthi konke kube njena, amacabango emumva lapho esuka khona. Le minyaka eminingi mina sengiphile nawe, washaya indiva lento yethu sowabili. Uhlale wazi inhliziyo yami iphulile, lona naye nginethemba uzongihlonipha. Kodwa ngibona ukuthi uzosivala isikhala sami, mhlampe ngikhalunga nomona kodwa ngizokhohlwa. Akukho ubuyele emuva, kodwa ngethemba ngizomthola oneqiniso, kodwa ngethemba ngizomthola oneqiniso. Seyisenzeka intando yakho, ngiyifeze ngaphezu kwesado.